Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Kudala senza izibalo ezicishe zibe nje. Asibone manje ukuthi siyakwazi ukusuka kuma-decimal siyele kuma-fractions. You know, 0.15 ngifuna ukuyaphi kwi-fraction. Uyabona u-1 wethu emva kwe-decimal lethu ukwama-tenths. So kuyafana nokuthi sithi 1/10. U-5 wethu kwama-hundredths kuyafana nokuthi 1/100. 5/100. Uyabona? Asibhale ngendlela ecacile ibonakala kangconywana. Sithatha u-5 wethu. Athi ushintshe umbala. 5 wethu over 100. Ukuze sikwazi ukubahlanganisa kahle sizodinga ukuthi okungezansi kufane. So misa kanjani ke manje ukuthi okungezansi kufane ngoba phela kuno-10 enzansi okunye kuno-100. Khumbula ukuthi simisa kanjani. U10 kuze ube 100 u-times ngani ngo10. Nangu enzansi ngikubhalela uzosebenza kanye nami. Times ngo10 kusho ukuthi seku10 ngenhla. Sesino-15/100 manje. Asibone ibikhona enye futhi indlela elula esingakwenza lokho ngoba nje ngokuyibuka nje ngokusibuka nje isibalo sakho impendulo izigqamele. Ngathi ngikubhalele enye indlela la. Bekuyinto efanayo nje ukuthi uma ngase sithi 15 wethu usidivide ngo5 bayangenana bekuzoba 3. U5 wethu kungena ngaki lapha ku100. 20 wethu ufakela ngenzansi.